Ngiyabingelela kakhulu bazalwane kwelihli igama lenkosi yethu Jesu. Ngibingelela amakhosi akhethwe uNkulunkulu ngomusa nangothando kubabuse indalo yakhe. Uma ngabe usindisiwe yazi ukuthi uyinkosi. Ungwasebukhosini. You are one of the rulers. Akhethwe uNkulunkulu ukuthi abuse ingunaphakade. Ngenxa ukuthi ukholwa inkosi uJesu, inkosi enkulu. The great king. And the one who's gonna rule eternally. Siyabonga abazalwane kakhulu, sikhuluma ngombuso kaNkulunkulu egameni likaJesu. Siyakholwa ukuthi uMoya oNgcwele khona into ayenzayo empilweni yenu nilalele. uNkulunkulu uyazambula. Umvumele nawe izambulo ama-revelations kaNkulunkulu eza ngokuthi udlinze ngezwi lakhe. Uyeke okunye, uyeke ucabanga ngezinye izinto, ucabange ngezwi lakhe. Enkathi ucabanga ngezwi lakhe, it's like uyamfuna, uyambiza. Ilavela khona kaqhamuke, ebesambula futhi uyayazi into oyidingayo emoyeni wakho. Abese yambula. Ivele ihlala enhlizweni yakho iqhame icace ithi nje ba uze umoya wakho ube mnandi ube nokuthula. So ke revelation comes by meditating the word of God. So ke lokho okuzwayo namavesi avulwayo uyinikeza ithuba lokudlinza egameni likaJesu. I believe ukuthi kuncane engikushoyo ukhulu uMoya oNgcwele afisa ukusho akwambule kuwe. Ukuzazi ukuthi ungubani, who are you? Into eshaya abantu kungazazi. Ingane ezalwe ebukhosini yazazi ukuthi izalwe ebukhosini. Ngisho idlala nabanye bayayazi ukuthi ubani uzalwe ebukhosini. Ngisho kuxoxwa emakhaya. Ingane izibuzo kade nini ubani, kade sinobani nobani. Hawu kade nini prince, ingane yasebukhosini. Kuyaziwa ukuthi umuntu wasebukhosini uyiphatha kanjani, ukhuluma kanjani. So silimalile bazalwane masisindiswa yangagcizelelwa indaba yokuthi thina singabasebukhosini. Singabombuso wasezulwini. The moment umukela uJesu bungena embusweni wasezulwini. Emhlabeni ubizwa ngokuthi umbuso. Uma kuthiwa kunombuso kaNkulunkulu emhlabeni kukhulunywa ngawo uqobo. And lento ishintsha the whole thing. Your thinking, your behavior, your choices, your interest, your goals, ishintsha nje everything. Because manje is not about you. It's about your kingdom. Even ukwazi ukuthi nje ubula emhlabeni uhulumeni okuphethe uhulumeni wasezulwini not wasemhlabeni. And kuyashayisana lezi zinto. Uhulumeni wasezulwini nohulumeni wasemhlabeni akhambisana nhlobo, akuvunyelwana. I-opposite. So ke wena manje masusindisiwe ukhishiwe kulo hulumeni wala emhlabeni. Umbuso obumnyama wafakwe kuhulumeni wasezulwini, umbuso okhanya. So ke nama constitutions awefani. Indlela yokuphatha administration, government, actually wena uqobo embusweni kuhulumeni kugovernment wasezulwini ukhethwe as a governor, ungumbusi yokuthi ubuse. Mawukhulunywa ngombuso wasezulwini, you are one, you are part of it. Kulelizwe makukhulunywa ngohulumeni kukhulunywa ngabasebenzi. Yabona, ama-employees, government employees, public employees, public laborers, izisebenzi zomphakathi. So makuthiwa uhulumeni ufikile kubantu, kuzobe kufika uhulumeni, kushiwo abaqashwe uhulumeni abazosebenza, bahamba ngegunya likahulumeni, bahamba ngomthetho kahulumeni, ba represent uhulumeni. So mabefika kubantu balethizwe likahulumeni. So abantu bababiza ukuthi uhulumeni ufikile, iminyango kahulumeni ifikile, uhulumeni ufikile. Ilanguage yala emhlabeni leyo. Manje akwazi ke wena ukuba lapho ngoba phela wena nje ubususindisiwe nje usunguhulumeni wasezulwini. So ke makuthiwa ke izulu lifikile kusuke kushiwo wena. Ngoba phela makuthiwa wena umele izulu wena uphethe amazwi asezulwini.
Uma abantu befuna ukwazi ukuthi lithini izulu, mase kufike wena sebeyazi ukuthi hayi sesizoza ukuthi izulu lithini manje. Sesizoza ukuthi uNkulunkulu uthini, inkosi enkulu ephethe amazulu nomhlaba. Ifuna senzeni njengabantu bayo. So ke uyisithunywa wena. So ke ungasombusweni awukazi ke manje ukubamba izinto embili. Ngapha uthunywa umbuso walelizwe, ngapha uthunywa umbuso wasezulwini, and lembuso emibili iyashayisana. Ngapha uyayithobela imithetho yombuso walelizwe, uhulumeni walelizwe ophambana nemithetho kaNkulunkulu. Wena ufuna ukuzosho ukuthi no, umbuso wasezulwini awuhambisana lemithetho enishayele la emhlabeni. And wena njenge governor wena evele ezulwini, njenge representative yasezulwini, njenge government official, heavenly government official, wena kufanele ufike usho kuma governments alelizwe ukuthi lempilo eniphilayo, ukhulume ne House of Legislature, indlu yesishayamthetho, ukuthi nje banishaya imithetho nje, imithetho imiswa uNkulunkulu lena. So uma nina nizorulizwe bese nishaya imithetho ephambana imithetho kaNkulunkulu, niyona, and ukona kwenu kuzonilethela isijeziso, and ukona kuzala ukufa. Phendukani kulonto, inakho ufuna abuya kusho. Manje awukwazi uqashwa yibona, uholelwe yibona, and you can't discipline them. You cannot align them. You cannot control them. You cannot rebuke them, because they are your seniors. They are your leaders. Uma wena uzoqashwa yibona. So ke bazalwane, masisindisa siyakhishwa kulombuso walelizwe, simele umbuso wasezulwini bese siphumela obala sikhuluma iqiniso. So nje umntwana kaNkulunkulu ufuneke wazi nje ukuthi awuhlangani nombuso wobumnyama nombuso wezwe no government walelizwe, because you yourself, you are a government. So kuma khulunywa kule language uthi hey ubani uthola umsebenzi khulumeni, then kufuneka wazi nje ubusindisiwe ukuthi already when you are there, you are employed, you are a servant of the government of heaven. So akufuneka ukhalele laba, and indlela zokukhokhelwa njoba siqashiwe sisebenza, laba abasenza ukuhlumela lelizwe vele bazothola imali lethandwa nephakanisiwe emhlabeni nebonakala yenza izinto zenzeke. So ke wena sesifuneka kwazi manje ukuthi embusweni wakho, umbuso wasezulwini, kunendlela yokusebenza ku-operator. So makuthiwa ke ususebenzile kunendlela yama rewards. Sizofunda izwi lenkosi ke bazalwane egameni kaJesu. Kule audio ngifisa siqhubeke bazana nesifundo sombuso wezulu njengoba ngisakhuluma nje ukuthi wena ubani. Sizofunda uMatthew chapter 13 verse 44. Umbuso wezulu ufana nengcebo efihlwe ensimini. Umuntu wayifumana, wayithukusa, wahamba ethokozile, wathengisa ngakho konke anakho, wayithenga leyo nsimu. Lana uJesu ufuna ukwenza ukucace ukuthi mayikhuluma ngombuso wezulu ukhuluma ngento ebaluleke kangakanani. Manje ulinganisa ngensimu. Insimu into ebivamile laphana kwaIsrael ePalestine, ngoba it's one of the things ebebenza ukuthi baphile kahle, to have ama properties, to have ama fields, to have umhlaba. So manje ke uJesu ulinganisa ukuthi ke umuntu othile wathola, wafumana ini ingcebo efihlwe ensimini. Yini njalo lena ingcebo ifihlwe kuphi ensimini? Insimi na into ebalekile. So ke manje ke ukuze athole lengcebo, ngeke akwazi ukuyikhipha uyithola lengcebo, kufuneka awone insimu. So manje lo muntu wahamba wabuyela emuva ethokozile, wayifihla lengcebo kuyo lensimu. Then wahamba wodayisa konke anakho. Uthi uJesu umbuso wezulu njalo, wadayisa konke anakho, then wabuya wazothenga insimu. Akamandanga ukuthenga insimu, akushiya ukuthi yayibiza kangakanani. And insimu vele it's one of the things enevalue, but lengcebo ayitholela phakathi ensimini inevalue ukudlula insimu. Ngamamazi lengcebo leni izokwazi ukumkhokhela imbuyisele nensimu, yabona. Nezinto ayidayisile ukuze athenge lensimu zizobuya zonke ngobukhulu bale value balengcebo le.
So lengcebo uthema ngabe calculator the cost wabona ukuthi no lengcebo lena will cover everything, every cost, everything that I've lost. Lengcebo izobuyisa yonke into. So ke into kumele uthi ngibe nayo ilengcebo. Mange ngathola lengcebo kwanele. So yonke into engidingayo, insimi engidingayo izinto ekade nginazo ngayidayisa uze ngithenge lensimu, imotive yami ukuthi ngithole lengcebo kulensimu. So ke manje uthi uJesu umbuso wezulu ufana kanjalo ke. Kusho ukuthini lokho bazalwane? Kusho ukuthi uma sesiubambile umbuso kaNkuluNkulu sawu understanda. Yabona ucabange nje ngalento unikeza ithuba ngempela mzalwane. Ubona ubuka ukuthi okay, makhulunywa ngombuso wasezulwini, umbuso wasezulwini, umbusi wakhona, inkosi yakhona, the ruler of heaven and earth, uNkulunkulu uqobo, umdali wamazulu nomhlaba. Uma ngeke ngayibamba lento yokuthi mangimukela uJesu abe inkosi, ngimukela umnikazi wecreation yonke, umnikazi wengcebo yonke, umnikazi wokuphila konke, umnikazi wayo yonke into ekhona edaliwe, yonke indalo emazulu nasemhlabeni, izinto esizibonayo, izinto esingayiboni, izinto ezembuliwe, izinto ezifihlakele, konke mangithola uJesu ngithole konke. Uma seseyibamba lento bazalwane, then ke sizongwenzisa kwalomuntu owathi mayithola ingcebo la ensimini wahamba yodayisa konke. Sinathi masike sawubamba umbuso bazalwane, yona ngcebo le. Yabona, masike sayibamba indaba yombuso wasezulwini, umbuso kaNkuluNkulu, sizovuma, kuzovuma kithi emoyeni wethu ukuluza everything. Bese uthi yabona nje ngiluza everything ngoba ngifuna ukubambelela kuJesu yedwa. Angifuni bekhona into ezongidistracta indlela thile, angifuni into ezongidraga down indlela thile, ngigcine ngiluze focus, ngigcine sleep out ezandleni zami indaba yombuso kaNkuluNkulu ngidedele ingilahlekele. Angifuni. I do not want anything to disturb me, to make me lose my focus. Ngifuna ukuthi lo mbuso kaNkuluNkulu ngiubambe ngezandla zombili, impilo yami, the whole of my being. I want to put the whole of myself into this kingdom, into this heavenly kingdom. So udela konke, ulahlele wikho konke. Uyabona umuntu wenze njalo bazalwane, useyibambele indaba yombuso kaNkuluNkulu. Kuyodlula amazulu, kudlula umhlaba, yonke into esibonayo shall be shaken, shall pass away, but amazwi kaJesu amile ukuze bephakade. So mina I want to spend the rest of my life on earth ngifunda amazwi kaNkuluNkulu, ngizama ukwaphila, ngizama ukwenza, ngifuna intando kaNkuluNkulu. That's how you seek the kingdom of God. If you are doing that, you are seeking the kingdom of God. And by the time you do that, God reveals themselves. Ngishilo kwamanye ama-audio bazalwane ukuthi uNkulunkulu ngeke kwakwambule leyo nkinto kanye. Uyabona? Ngokumfuna kwakhe i-step osithathayo ufuna uNkulunkulu khona into ayambulayo. And kumnandi mayiseyambulela uNkulunkulu ba happy ngendlela emangalisayo. Then uphinde futhi uthatha igxathu umfuna uNkulunkulu aphinde futhi ambule ingxenye ethile. Kanjalo and I have discovered ukuthi ngeke ufike la uthi khona uNkulunkulu usembule konke kuwe, ngeke. Khona ikhathi aphe uNkulunkulu angambulela izinto khona, ngeze ukuthi ingqondo yami yobuntu ukuthi ngumuntu uyangikhohlisa ukuthi after this one yini enye uNkulunkulu isekhona into engabe uthi uNkulunkulu usayifihlile. But I've learned ukuthi yabona mawucabanga kanjalo usucabanga nje ezingeni lokuthi umuntu. Then uqhubeka umfuna uNkulunkulu. Ngiyalifunda bazalwane iBhayibheli, ngiyadlinza ngalo, ngiyalalela abanye befundisa, beshumayela, befakaza ngoJesu. I spend my time entweni ethinta uNkulunkulu, ethinta umsebenzi kaNkulunkulu, ethinta intando kaNkulunkulu, ethinta izwi likaNkulunkulu, ethinta icebo likaNkulunkulu. Khona izinto uNkulunkulu azambula ngokulalela abanye abantu bekhuluma ngoNkulunkulu, beshumela, befundisa ngombuso kaNkulunkulu, befundisa ngezwi likaNkulunkulu, ngibalalele. So uNkulunkulu ambule something. So ngiyayihlupha incwadi, ziningi incwadi uNkulunkulu asebenzisa abantwana bakhe wambula izinto ezithile zababhala phansi, nkathi ufunda, uanalyze, udlinza kwaNkulunkulu wambula something. Because yona ngcebo le manje, lona gugulele, I lost everything, I lose everything, I sold everything, so that yonke into yami ngizoyifaka kule ngcebo le yombuso kaNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane egameni kaJesu. Amen.